Hhayi, ngibingelele bafowethu nodadewethu, hheyi Nkosi engiphila Ngcobo, ngiyibukile igemu yanamhlanje. Ngiyibukile kodwa umfana nje ongathi nje ungigculisile kulaba abadala abekade bekhona, ngisho nje kulaba abakade bekhona last season. Hhayi, Nkosingiphile Ngcobo bafana hhayi, hhayi ngeke. Uyabona lo mfana lona-ke manje, hhayi ngeke bafana uma kuwukuthi uyayibukela igemu ngiyacabanga wonke umuntu efuna ukubona umdlali ubefuna ukumbona noma sidliwe kodwa eyi le ntwana imnandi bafana lena. Hhayi uza kahle-ke manje yabona uNkosingiphile Ngcobo, cha uza kahle ukhuphulile, ukhuphulile, ukhuphule kakhulu. Uyabona ama-forward pass uyawashaya ukumaka useyamaka akasavilaphi manje phela uNgcobo ubevele emnandi yabo, kuwukuthi ebevilapha into ebimkhawatha ebe-lazy too much uNgcobo, ebefuna ukudlala uma ephethe ibhola kuphela yabo. Manje useyapresa use-aggressive ebholeni yabo, akusesiye umuntu ukuthi uma ephethe ibhola usungalithatha nawe kalula yabo. Yabo manje usewulo mdlali lo waku-D_D_C yabo. Ngimbukile impela mina namhlanje umjita ngathi no intwana kule season izosigaya something yabo, izosigaya something kakhulu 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 yabo. Ngicela nje siyibekezelele impela inkabi yabo lena kule sizini ngiyacabanga kwi-Chiefs nguye umuntu ongaba i-playmaker yethu ya, nguye umuntu ongaba i-playmaker yethu ngoba uyakwazi ukukhahlela futhi kahle kahle uphelele nje uNgcobo bafethu uphelele. Uphelele angiboni ukuthi ushoda beshoda nje into ebimshaya uNgcobo last season kakhulukazi. Noma ngingangithi nje last season ebengconywana, last of last season ya ebevilapha le ntwana lena mani eyi intwana mani mfethu inalo lonke ibhola mani yabo, inalo lonke ibhola. Into ebifika imshaye intwana bekuthi bamthathele ibhola ay'mele noma arane kancane isikhoste leyo nto leyo, angabi aggressive ebholeni yabo. Uyabona uNabi kule season lena mina ngiwubonile umehluko kule game le esiyidlalile, ngiwubonile umehluko. Igemu besiyiwinile kwase kuba ukuthi-ke nje inhlanhla vele ibingekho ibingekho, ngeke siyishintshe futhi lokho yabo. So nje abafana badlalile bafowethu badlale kakhulu nje abafana, angisoli lutho, angisoli lutho mina. Into eshodile kube ilakhi nokuthi si-convert-e ama-chance esiwatholayo kuphela. Ngibonge ithuba.